Bingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bingelela ubaba wethu, ubaba uSibiya, umama wethu, umama uSibiya. Ngibingelele ekhaya elikhulu eJerusalema kwamaphumulo, ekhaya labafundi. Bingelela usisi wethu, sisi Nosipho no-anti omncane. Siyababingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngizobingelela abazalwane bonke bekhaya labafundi nabazalwane bonke nje emzimbeni kaKristu Jesu. Ayibonge Inkosi. Okhulumayo-ke uMakaMpendulo, uthandazile. So-ke bazalwane, sizoletha i-report siyi-upper room. Le report yase-upper room ye-assignment esiyiphiwe ubaba kaLeviticus 23. Thina sinikwe from Leviticus 23 from verse 27 kuya kuverse 32. Kodwa-ke bazalwane, mina ngizokwenza iphathi yami ya-27 and then usisi wami uMamkhwa uzokwenza another part ezokhuluma ngenye indaba. Ayibonge Inkosi. So-ke bazalwane, siku-Leviticus 23 verse 27. Kufundeka kanje-ke bazalwane. Soqala ku-26, cela ukuqala ku-26, ubaba usinike from 26 to 32. 26 ufunda kanje: uJehova wakhuluma kuMose wathi, kepha ngolweshumi lwaleyo nyanga yesikhombisa kulusuku lokubuyisana, anoba nomhlangano ongcwele, nithobise imiphefumulo yenu, ninikele ngomnikelo womlilo kuJehova. Verse 27, u-26 no-27 ufundeka kanjalo bazalwane. So-ke siyakhumbula ukuthi ubaba ubethe asoqamba ukuthi kukhulunywa ngani, sibize ngegama lakhona mese siyasho ukuthi kufezekile noma akukakafezeki. So-ke bazalwane, into esiyithola lana, ngisakhuluma nje ngoverse 27 kuphela. Okay, sithe uma sifunda verse 27 ukhuluma lapha uthi, kepha ngolweshumi lalweyo nyanga, ngolweshumi sathola unumber 10. Sase siyobheka ukuthi unumber 10 uthini ngokwezwi, uchaza ukuthini unumber 10. Sase siyathola ukuthi number 10 means 10 commandment, umthetho kaNkulunkulu, ama-10 commandments atholakala kwi-Old Testament. Haleluya. Saphinde sathola ukuthi unumber 10 usho i-completeness, ukuphelela, ukupheleliswa. Haleluya. Yes, usho ukupheleliswa. So-ke bazalwane, siveleke sahamba sayo-check-a kwi-New Testament ukuthi lesi statement sisho ukuthini, nalo number 10 usho ukuthini. Lo number 10 okuthiwa ngolweshumi lwaleyo nyanga. So sayo-check-a-ke bazalwane kwi-New Testament ukuthi kusho ukuthini lokho. Sathola uMatthew 5:17. Matthew 5:17. Cela ukumfunda nge-Amplified bazalwane. Amplified sikhuluma ngo-number 10, siyakhumbula sikhuluma ngo-number 10. uMatthew 5:17 uthi, do not think that I have come to do away with or undo the law or the prophet. I have come not to do away with or undo, but to complete and fulfill them. Kukhulunywa ngeNkosi uJesu bazalwane, uKristu Jesu ongazanga ukuzochitha umthetho kodwa uze ukuzogcwalisa. Unumber 10 usho lokho-ke, ukugcwaliswa komthetho. Uthi I have come to complete or to fulfill umthetho. Unumber 10 sithe usho 10 commandments and usho i-completeness, okusho ukuthi ukhuluma ngeNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Okay bazalwane, sase siphinde siya kuRomans 10. Romans 10
verse 4. Yes, Romans 10 verse 4. Ufundeka kanjena-ke bazalwane, uRomans 10 verse 4. Uthi ngokuba isiphetho somthetho nguKristu kube ngukulunga kubo bonke abakholwayo. Yes bazalwane, isiphetho somthetho ngubani? NguKristu. So Leviticus bazalwane, sibese sithola ukuthi uLeviticus 27 uyisithunzi sokubuyisana kukaNkulunkulu nomuntu. Sathola ukuthi uma kukhulunywa ngonumber 10 kukhulunywa ngomthetho, ama-10 commandments, and kukhulunywa ngokupheleliswa. Uma-ke siya lapha kuRomans 10 verse 4 uthi ukhuluma ngokuthi uJesu Kristu oyisiphetho somthetho. Uthi verse 4 ngokuba isiphetho somthetho nguKristu. NguKristu-ke lo esikhuluma ngaye la kuverse 27. Yes, nguKristu owukuphelela komthetho, owukugcwalisa komthetho. Ayibonge Inkosi. So bazalwane, sicela ukuqhubeka siye kuverse sisakuverse 27. Siya enyangeni-ke manje besasosukwini unumber 10. Yes, sesisenyangeni inyanga yesikhombisa. Ukuthi isithini-ke inyanga yesikhombisa? Sithe bazalwane unumber 10 sithola ukuthi lesi isithunzi, i-Old Testament, Leviticus 23:27, lesi sisithunzi sokubuyisana kukaNkulunkulu nomuntu. Sathi unumber 10 usho umthetho, kusho ukuthi uKristu ukupheleliswa komthetho, usho i-completeness. Wase kuyachazwa ukuthi uJesu Kristu, haleluya, uJesu Kristu uyisiphetho somthetho. Yes, uyisiphetho somthetho. So siyofunda-ke bazalwane, incwadi yethu asikakaqedi, sisakuverse 27. Sizobheka-ke inyanga-ke manje, inyanga unumber 7, njengoba kuthiwa ngenyanga yesikhombisa. Sibuyela-ke na kuLeviticus bazalwane, sisaku-27 siya-ke enyangeni yesikhombisa. Uthi lithi izwi, kepha ngolweshumi lwaleyo nyanga yesikhombisa kulusuku lokubuyisana anoba nomhlangano omngcwele. Sibheka-ke unumber 7. Sithe uma sibheka-ke bazalwane ukuthi what does number 7 means? Ngoba ezwini likaNkulunkulu konke kune-meaning. Kune-meaning. So sasesiya kobheka lapha kuma-Hebrews, sathola kuma-Hebrews 10:14. Hebrew 10 verse 14. Siyo-check-a unumber 7 ukuthi usho ukuthini unumber 7. Bazalwane, semasithola unumber 7-ke bazalwane, sifunda kuHebrews 10 verse 14. Ufundeka kanje, ngokuba ngomnikelo munye uphelelise njalo labo abangcwele. Ayibonge Inkosi. So unumber 7 month symbolizes Christ as a perfect sacrifice. Usho i-perfect sacrifice. U7 month, unumber 7 means perfect. So usymbolize uKristu as a perfect sacrifice. Ngicela sifunde kahle bazalwane, ngicela sifunde nge-good news. Sifunde yena uHebrews 10 verse 14. Hebrews 10 verse 14 ufundeka kanje bazalwane. With one sacrifice, then he has made perfect forever those who are purified from sin. Uthi with one sacrifice, then he has made perfect forever those who are purified from sin. So sithola ke bazalwane ukuthi ke number 7
symbolizes Christ as a perfect sacrifice. Hallelujah. Siphinde ke siyo-check-a kuMatthew 5 verse 48. Sisakunumber 7 bazalwane. Sifunda uLeviticus chapter 23 verse 27, isithunzi sokubuyisana kukaNkulunkulu nomuntu. Manje siku-Matthew 5:48. Funde kanje bazalwane. uMatthew 5:48 uthi, ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele. Ayibongwe inkosi. Inkosi uJesu, uNkulunkulu baphelele, nathi masibe ngabapheleleyo. Le isa-confirm ukuthi nguKristu Jesu lo kukhulunywa ngaye kule ndaba osymbolizwa umonth number 7, uKristu who is perfect egameni likaJesu. Siyaqhubeka-ke bazalwane, siyaqhubeka sibuyela kuLeviticus siyofunda futhi ukuthi sithola point bani olandelayo. Amen bazalwane. Sisukile kunumber 7. Kufundeka kanje, sisafunda uverse 27 bazalwane. Uthi kepha ngolweshumi, sesibonile olweshumi lwaleyo nyanga yesikhombisa, sadila ngosuku number 10, sakhuluma ngenyanga yesikhombisa. Uthi-ke kulusuku lokubuyisana, sase siyobheka ukuthi okay, usuku lokubuyisana reconciliation day, reconciliation day. Okay-ke bazalwane, sayobheka kwi-New Testament ukuthi kusho ukuthini-ke lokhu, ngoba le esifundayo i-Old Testament isithunzi. Ayibonge inkosi. Isithunzi kwalokho okuzokwenzeka okwakuzokwenzeka. So siyeke ku-2 Corinthians 5:19. 2 Corinthians 5:19. Uma sifika khona bazalwane, 2 Corinthians 5:19 ufundeka kanje: ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli iziphambeko zabo, ebeka kithi izwi lokubuyisana. That was the day of reconciliation. Ayibonge inkosi. Umuntu-ke obuyisayo nguKristu, nguJesu Kristu. So nguye owenza ukubuyisana phakathi kukaNkulunkulu nomuntu uJesu Kristu. So bazalwane, ngicela ukuyifunda nge-Amplified. Yes, 2 Corinthians 5:19. Ake simfunde. It was God personally present in Christ, reconciling and restoring the world to favor with himself, not counting up and holding against men their trespasses, but canceling them. Yes, but canceling them and committing to us the message of reconciliation, of the restoration to favor. Ayibonge inkosi. Isho kanjalo-ke i-Amplified ukuthi-ke uNkulunkulu ekuKristu ubuyisana nomuntu. Ayibonge inkosi. Siphinde sifunde 19 uthi, ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli iziphambeko zabo, ebeka kithi izwi lokubuyisana. So sithola la inkosi yethu Jesu iyona uNkulunkulu ekuKristu nguyena
owenze ukubuyisana kumuntu noNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Yes. So-ke bazalwane, siyaqhubeka. Sithola ukuthi uJesu Kristu okukhulunywa ngaye la kusukela nje kuvesi 27, yebo uyena u-27 lo, kusukela kuma-10 Commandments kukhuluma ngoJesu Kristu, kuze ku-month number 7 ngoba uJesu uyi-perfect sacrifice. He is a perfect sacrifice. uJesu Kristu okukhulunywa ngayo ukuthi he symbolizes Christ as a perfect sacrifice. Then sesikumanje ku-reconciliation la esho khona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu himself ekuKristu nguye owenza ukubuyisana phakathi kwakhe uNkulunkulu nomuntu. Siyaqhubeka-ke bazalwane noLeviticus sisekuvesi 27, sihambe sibheka ama-point. Hallelujah. Amen bazalwane. Uvesi 27 sisakuvesi 27 kuLeviticus 23 sikuvesi 27. So siqhubeka nokufunda. Uthi anoba nomhlangano ongcwele. Sesisukile lapha ekubuyisaneni, siyaqhubeka. Uthi anoba nomhlangano ongcwele. Anoba nomhlangano ongcwele. So sithe uma sibheka bazalwane ukuthi lo mhlangano ongcwele, what does it means? It means holiness. Yes, sase siya ku 1 Peter 2:22. 1 Peter 2:22. 1 Peter 2:22. Yes, ufundeka kanje bazalwane. Ongenzanga isono akufunywananga nenkohlisi emlonyeni wakhe. Kusakhulunywa ngoJesu Kristu namanje bazalwane. Uma kukhulunywa ngeholiness noma kukhulunywa ngongcwele, kukhulunywa ngoJesu Kristu ngoba nguye yedwa uJesu Kristu oweze emhlabeni waze waphinde wanyukela ekhaya ezulwini engenasono, engcwele bazalwane, engcwele. So uJesu Kristu akenzanga sono. Saphinda bazalwane sayilinka uthi akenzanga sono, akufunyanwanga nkohliso emlomeni kaJesu Kristu. So uma kukhulunywa ngomhlangano ongcwele, kukhulunywa ngoKristu Jesu, uyena ongumhlangano ongcwele, uyena ongcwele. Okay-ke bazalwane, sase siyobheka nakuJohana 1 John 3 verse 5. 1 John 3 verse 5 ufunde kanje. Senazi ukuthi yena wabonakaliswa ukuze asuse izono, akukho sono kuye. Yebo bazalwane, isafakazela ukuthi lesi sithunzi saLeviticus 23 chapter 23 verse 27 kukhulunywa ngoJesu Kristu ezoba i-reconciliation phakathi komuntu noNkulunkulu. Yes. Bazalwane, siphinde siyofunda u2 Corinthians 5:21. Sisadila neholiness ukuthi kuthiwani uma kuthiwa kube nomhlangano ongcwele. Verse 21. 2 Corinthians 5 verse 21. Ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu. Wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ngukulunga kukaNkulunkulu. Inkosi yethu Jesu akasazanga isono kodwa wenziwa isono ngenxa yethu ngalolu suku olubuzwa ngokuthi i-reconciliation day egameni likaJesu. Siyaqhubeka-ke bazalwane, besisakhuluma ngomhlangano
ongcwele. Ayibongwe inkosi. Ayibongwe inkosi. Siyaqhubeka bazalwane. Sibuyela kuLeviticus 23 verse 27 bazalwane. Sifunda siyaqhubeka-ke. Siyaqhubeka sigcine sikumhlangano ongcwele la sithole khona ukuthi uJesu Kristu ongcwele. Sesiyaqhubeka-ke. Ithi izwi nithobise imiphefumulo yenu. Sizokhuluma ngokuthobisa, ngokuthotshiswa. Yes, ngokuthi what is ukuthotshiswa, what is ukuthobisa umphefumulo. Ayibongwe inkosi. Lithi nithobise noba nomhlangano ongcwele nithobise umphefumulo yenu. Sitheke bazalwane uma sibheka ukuthi yini ukuthobisa umphefumulo. Amanye amabhayibheli asho ukufasta, amanye amabhayibheli asho izinto ey'hlukahlukene, kodwa sithole ukuthi ukuzidela, ukuthobisa umphefumulo, ukuzidela. So siye lapha kuJohn 10 verse 11. uJohn 10 verse 11, 15. Okay bazalwane, Johann 10 verse 11. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Haleluya. Inkosi uJesu yeze emhlabeni yazodela ukuphila kwayo ngenxa yezimvu, yazithobisa, yasuka ebuNkulunkulwini bayo, yazothotshiswa, yazozidela, yazodela ukuphila kwayo ngenxa yezimvu. Sifunde noverse 15. Uthi uverse 15, njengalokhu uBaba uyangazi, nami ngiyamazi uBaba, ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Niyezwa bazalwane ukuthi ukuthotshiswa yini? Ukuzidela wena, ukuzidela wena. Inkosi uJesu yeza yazozidela, yadela ukuphila kwayo ngenxa yethu, yazoba yi-sacrifice e-perfect, yazocomplete, haleluya, umthetho, yazoba a perfect sacrifice, yazoba i-reconciliation sacrifice for us kuNkulunkulu. Ayibonge inkosi. So siyana kuverse 18. Haleluya. Verse 18 bazalwane. Yes, besafunda 17 u15 sesiya ku18. Uthi akakho ongangamuka ukuphila kwami, kodwa ngikudela ngokwami. Niyayizwa bazalwane, ukudela lokhu kwaqala kudala, kuqale ngenkosi yethu Jesu, yadela ukuphila kwayo for reconciliation, for ukubuyisana kwethu noNkulunkulu. Uthi akekho ongangamuka ukuphila kwami, kodwa ngikudela ngokwami. Nginamandla okukudela, nginamandla okubuye ngikuthabathe. Lo myalo ngiwamukele kuBaba. Ayibonge inkosi. So inkosi uJesu yazidela. Yiloko kuthotshiswa-ke bazalwane okukhulunywa ngakho, not just fasting. Yes, before ukufasta was symbolizing ukuthobisa umphefumulo wakho. Ukufasta, that was before. Lokhu esikhuluma ngakho kuLeviticus 23 isithunzi bazalwane. Kwakuyisithunzi salokhu okwakuzokwenziwa inkosi uJesu. So isithunzi. Siyaqhubeka-ke bazalwane, siya kumnikelo. Ayibonge inkosi. Siyaqhubeka. Sisakuverse 27. Yes, sisakuverse 27. Thobisa umphefumulo. Siyaqhubeka sithi manje ninikele ngomnikelo womlilo kuJehova. Ninikele ngomnikelo womlilo kuJehova. Okay. So manje sikhuluma ngomnikelo womlilo, umnikelo womlilo. Haleluya.
siqala laphayana siyoyibheka ku-Exodus 29 verse 18. Ufundeka kanje: woshisa yonke inqama e-altare kungumnikelo wokushiswa kuJehova, yiphunge elimnandi, ngumnikelo womlilo kuJehova. Okusho ukuthi uthi lana woshisa yonke inqama e-altare kungumnikelo wokushiswa kuJehova, yiphunge elimnandi kuJehova. Yiphunge elimnandi, ngumnikelo womlilo kuJehova. Okay bazalwane, so besi-check-a la ukuthi-ke umnikelo womlilo uyini. Sithola ukuthi umnikelo womlilo uyiphunga elimnandi kuJehova. Umnikelo womlilo uyiphunga elimnandi kuJehova. Okay-ke bazalwane, sasesiya ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi bazalwane. So siku-Efesu 5 verse 2 sayombheka kwi-New Testament. Sithe bazalwane, kwi-Old Testament kukhona isithunzi sezinto ezizokwenzeka. Ezinye seyifezekile, ezinye azikakafezeki, kodwa kwi-Old Testament isithunzi. So-ke sizobheka-ke kwi-New Testament-ke manje. So siku-Efesi 5:2 sikhuluma ngomnikelo womlilo oyiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Efesu 5:2 uthi nihambe othandweni njengalokhu uKristu wanithanda, wazinikela ngenxa yenu, abe ngumnikelo nomhlatshelo, abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Hallelujah. He was a perfect sacrifice for us. Yena waba ngumnikelo o-complete, o-perfect, futhi waba yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. So yilokho-ke bazalwane esitholile ngomnikelo womlilo, ukuthi uJesu Kristu waba ngumhlatshelo owawuperfect, owaba yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. So-ke bazalwane, umbuzo, yes, uJesu waba ngumhlatshelo womnikelo womlilo oyiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Okay, ake siyobheka-ke bazalwane uverse 27, sibothi siyamqeda yini na. Simqala phansi. Kepha ngolweshumi, verse 27, Leviticus 23 verse 27. Kepha ngolweshumi lwaleyo nyanga yesikhombisa, kulusuku lokubuyisana, anoba nomhlangano ongcwele, nithobise imiphefumulo yenu, ninikele ngomnikelo womlilo kuJehova. Siyamqedile uverse 27. Sitheke bazalwane, Jesu bengumhlatshelo, umnikelo womlilo oyiphunga elimnandi kuNkulunkulu. So ukusummarize nje bazalwane, uverse 27. Uverse 27 ukhuluma ngesithunzi se-reconciliation day. Yes, khuluma ngesithunzi se-reconciliation day. It was the shadow of the reconciliation, which is the word. Inkosi uJesu, uJesu Kristu is the word of God, ulizwi likaNkulunkulu. Okay, verse 27 is the shadow of the reconciliation day, which is the word of God, uJesu Kristu bazalwane. Ke ubaba ubetha asiqambe igama, sithe i-reconciliation day, sathi isithunzi se-reconciliation day. Sathola ukuthi ikhuluma ngoJesu kusukela ekuqaleni kuwo wonke ama-points. Sathi number 10 means 10 commandments. Sathi usho i-completeness, ukuphelela, sathi ukuphelela kunguJesu Kristu. Yawukhulunywa ngo-number 7, i-perfection, uJesu Kristu owaba i-perfect sacrifice. Sazokhuluma nge-reconciliation, sathola ukuthi uJesu Kristu owaba ngumnikelo wa-reconcile
umuntu noNkulunkulu, sazokhuluma nge-holiness, sathola ukuthi uJesu Kristu yedwa owabangcwele efika waze waphinde wawushiya umhlaba engcwele. He is the only person owabangcwele kwaze kwaba sekugcineni. Sakhuluma ngokuthobisa umphefumulo. Ukuthobisa umphefumulo sachaza ngokuthi ukuzidela. Inkosi yethu uJesu yazozidela. So isithunzi. Okay, seza kumnikelo womlilo, sathola ukuthi umnikelo womlilo yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. NguJesu Kristu wonke lo bazalwane owasenzela lokhu konke, wazi waba ngumnikelo oyiphunga elimnandi kuNkulunkulu, a perfect sacrifice eyakhompletha umthetho kaNkulunkulu. So to summarize, ule ishadow of the day of reconciliation. Hallelujah. So-ke uyitheke umbuzo, ngabe sekwenzekile yini lokhu noma akukenzeki? Ngabe sekugcwalisekile? Ngabe sekwenzekile yini? Sathi-ke sekwenzekile, sekufezekile egameni likaJesu. Saya kuJohn 19 verse 30. John 19 verse 30 sathi kufeziwe. John 19 verse 30. Kufundeka kanje-ke bazalwane, John 19 verse 30. Okay. Kwathi kuba uJesu ewamukela uVenika, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Siyakhumbula bazalwane ukuthi inkosi yethu uJesu yaba ngumnikela o-perfect, yaza yazogcwalisa umthetho, yawukhomplitha umthetho inkosi uJesu. So yaza yazosifela, yazodela ukuphila kwayo, yazosifela. So ithe iseqedile inkosi uJesu yathi kufeziwe, yasigebisa ikhanda layo yafa. Siyakhumbula ukuthi yaphinde yavuka after 3 days bazalwane, singakhohlwa lokho. Hallelujah. Yes, yakhompletha immission inkosi yethu uJesu. Nanoma niyangibona, nanoma ngiyiziphi imbulami, kungenxa yalolu suku olubiza nge-reconciliation day, the day of Christ. Hallelujah. Ayibonge inkosi, ngiyanithanda kodwa uJesu Kristu ngithanda kakhulu kunami. Amen.